one is for my child. Road to life, 25 to life. Yeah. Impilo yasikamuntu. Yo. Manje tenzani la? Yo. Uzowathola njani? Ngiyabona ngawathola nje. Ngiyalungisa. Alwa nenziwa kanje mina. Ngiyabona nje le nto lena. Hey, ngajitha la. Kanti thini la manje? Ya. Ngiyabona. Azamo. Ngiyabonga. Azihamba kahle futhi. Usizila hey sisi. Ngiyabona. Ngiyabona. Kwenza kanjani? Ngathi umuntu omdala lo. Exenda lenda ndikiwe kuzulisa ndipretenda machite ndisikopolisa ndiyasebenza ndikiwe kudukisa ndinethenda rap game yo Khona ingane phela esikoleni senu. Abana zikhona awelapha nami kuneni ingane ze200 awelapha la ngane leya uvula isikele sonke bana mhlawumbe angafika uyitholela bangakuthemba mfethu. Yabo mfethu yazi ke mina la ngiphuma khona mfethu amahlathi wodwa mfethu kuyayibhedzela hayibo lonto. Ngizimkhulu odume kabi ngala Kodwa mfethu akusena hey senani ayikho esifela kodwa mfethu cha amahlabela wena Monville yabo. akuna lapha sizovuka ngengane right ngempela ke mfethu ngena Asimashayela shekini ndawo yabo. bona becula bephuma emiqhathi nandithatha imali ndiyaphuma ndisokolisana twayilwana yaphi lingathi izosiphatha kwelicala vula indlela ndoda ndizule yakubethwa zizandla yazi bafuna nje ndithethe nandithethi tu le ndlela ufuna ndiyikhetha ndiyikhethi tu hamba nomighty glad and uphethi tu izostraya something better ungethutyula eksendalenda ndikiwe kuzulisa ndipretenda machite ndisikopolisa ndiyasebenza ndikiwe kudukisa ndinethenda rap game yokuyilungisa eksendalenda ndikiwe kuzulisa ndipretenda machite ndisikopolisa ndiyasebenza ndikiwe kudukisa ndinethenda rap game yokuyilungisa Competition, ha, angakayiboni. Competition. Hey baba. Uyazi le ndoda lena enogold teeth la. Nekhwapha leli enukayo. Yabona njami ngiyakuziba uzibili. Ayisala bafana. Uthi njike futhi. Ngifuna ukumsukela bafana. Iphuma mfethu. Njami ngiyakuziba njami ubonini. Ziphi mawona? Ngiyakuziba njami ngishawe into zami. Wayisitabane nje namhlanje. Sikustabane sinjami uthi phela uneyinkinga. Ungazenzi ishati baba. Uyangazi. Awulona nje ishati. Umumbu njalo nje futhi. Hey right. Sekwaba nezitabane emhlabeni. Sinamuntu la baba. Angiyazi mfana. Kodwa wena nje isitabane uyimene wena. Ola njami sange baqede umngane okudlula wena. Unamanga mfana. Athe. Abaqede umngane baphelile nje. Uthena uzongiziba nje wangikhulumisa futhi manje. Uthi uya ma ekuceda ubona kanjalo. Mashela njami Ngizoya. uya la ubheke khona into okwazi umlimi. Hey bye. Uvalelisa ku-out. It's moja. Hayi bye. Umela wodwa. Ungadinga leli tele eligqokile. Uthi bashani. Mashela njami. Ngiyezwa. Yabona neMoreni. uthanda isiqulu mfethu uvalile esikoleni sonke mfethu yena ezozile mfethu vala isikole sonke ngongane Baba usuka nje. ngiyakutshela mfethu Njengoba ngifuna ukumbona ngesikoleni ngaleso sikhathi ngoba phela mina ngingena sem2 yabo lonto. Ngifuna umbona luthande kade hlele kubabaza ngayo two ighost yabo. uzombona mfethu abuya ngane mfethu nami ngangazama lapha ngahola kwami kodwa abanye mfethu kwenzana yabo
Awusho vele wathola ipani ngale ndlela yabo. Phetha bona manje angithandi masithi akashaye. Phela mfethu ama-results amahle nawe yazi ukuthi abantu hleli bayajabulele ukwabona yabo. Futhi wena ngabe wangitshela ukuthi vele yabo ibani ngabe wangifakele line yabo. Yabo phetha ngizokutshela ngoba wena phetha hayi nginomba ngepani kodwa ngihamba uyiphumisa le ndaba. Angana mkhulu sami zakuphela uline yabo ukuthi kuqanjani angane ngithola. Mhlawumbe nangagcina seyithola. Sibonile ntwana le. Uthi le ntwana bebaleke izona ngale nto ehlanga yazi begijimana izona. Iyo le nto nje sikhuluma Qophela kwa wethu. ungene la Sajwayeleka la. Ntwana selanje ntwana phela. Ungabaleki boy. Ungabaleki. Salute. Alright boy. What? Alright. Hayi kule lapho yami yabo. Iyanto yaphezulu. Ayenza ukwenza into for qha. Into engingaphikisayo. Ala makhwembe labe ngikhuthuza phezulu. Awazi amajita la akhuthuza abantu lapha endaweni. Awuthuna namhlanje enye angizange ngiyibone. Wona awuthi namhlanje. Ebehamba kuphi? Na, Singaya kuona. asingazi. Ndifuna wona blind la makhwembe la. Ingathi ngawo lana. Hawa ndithi. So Sukele primary to a high school oke ngajolo Solomon thina besinawo amamethi Yavana lena yithu. Sathetha. Yawazi ukuthetha kanti. Angizokhipha isikhali mfethu. Yawazi ukuthetha. Uyathina Uyisa le mali wena. Hey. Awuva kanti. Uyisa le mali bengithethe phezulu. Uyisa le mali bengithethe phezulu. Sidlile noma. Ngifuna ngizimhleke. Sidlile noma. Ngikushaya. Yekwethi angidlali nawe. Ucanga kuyadlala. Kwazala ukuchaza. Kwazala. Angidlali la. Uyisa le mali uyithethe phezulu kimi. Ngithole ngithole sidlile bana. Yini ofuna uyibona kanti? Ukubona. Ngifuna ukubona ukhipha igama. Wena uzoyikhupha le mali. Khupha le mali khalezisa. Cha, ngiyakuthola. Hey myeke bayekele kumndaba, bayekele kum uzodila nabo, bayeke boy, bayeke. Udila nabo. Abandazi kahle. Basababili. Ayiyeke kule. Hey. Uzoyikhupha le mali noma cha? Shesha khupha imali wena. Uzoyikhupha le mali. Isingane. Hey thula, sithanda ukuthetha. Sithanda ukuthetha. Hayi thula. Hey. Toniphathisa inhloko makwethu manje. Nidlile imali. Ngiyayifuna. Asinayo sobe. Thula. Awuya. Hey. Iyo. Wama lama bana bro.